2026 allow me church to say masinyane mhlawumbe sibuye sichaze sinikeze amavesi noma ke nje it's a prophecy engikhuluma angifanike nama prophetic kamala by the way of faith okama disease bakhona abantu engiqala ukubabona nababazosho ukuthi noma makana order I want to pass by lento ethi ngiya acknowledge abazalwane ngicela acknowledge zonke ingcebo nezincekazi kaNkulunkulu ezikhona all pastors prophets fivefold lonke ekhona phakathi kwethu ngiyazi ukuthi abanye bayihlalele lapha sibabonile uMzulu bakhona nabanye bazalwane ngiyacela siba acknowledge siyabemukela sibashaya izandla sibathe khona bavele bathi futhi uma ukhona kule nto uNkulunkulu sicela uma ngiyawo siyahlonipha uNkulunkulu alibeke kuwe siyayihlonipha into uvele uthi futhi masinyane siphinde uhlala phansi ibandla lekushaya izandla amen senzela ukuba sihloniphe and give you the respect that is due bayahlonishwa bazalwane abantu bakaNkulunkulu ningaboni mina nje inji amen okay kusho balance behleli hallelujah I just want to say bazalwane ukube besingakemi kule ndawo besinkuyo khathi kade ngithandaza lasiqala singena niyazwa bazalwane ukube basingakemi kuyo bekuzoyisho ngiyiprophet niyazwa bazalwane kodwa njengamanje sengiyakutshela nje I'm just giving it to you as an information niyazwa bazalwane it's for your knowledge and for your own information ukuba wazi kodwa wena mana lapho umiswe khona before uzoloke uzokusho u2026 bazalwane akusunyaka ozoba right emhlabeni ngezwe bazalwane it's not going to be a good year emhlabeni to the world in the world but it's going to be it's a glorious year to those ababizwa uNkulunkulu ukuze kube glorious year to us kuzobizwa ukuthi umhlaba uhlushwa bese siyakhanya niyesho bazalwane kuzobizwa ukuthi kube khona izinto ezenzakalayo ekuzothiwa maye ungadidekike wena obusuzela kuzobe kuyinto kaPsalms 91 bayoba ngapha bawe ngapha kodwa uyufika kuwe ngezona bazalwane alibonga igama lika Jesu so it's not going to be a good year uma kuzothoza umnyaka omuhle ucheke kushiwo ilaba abanjengathi eshumayela nabo lezo bazalwane it's the apostles and the prophets bakaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kithi uthi asifocus kuloko asinika khona yingakho uqale ngaleya sermon yasekuqaleni lezo bazalwane ukuthi nani kanjani uma nibe kanjalo la ngapha to the left or to the right then you will be safe amen ukuzamazama the earthquake noma the shaking yokunyakaza kwezinto la ngaphansi mhlawumbe la kushika khona angifisi ukuthi ngaphansi i-shaking yakho umculo nabazalwane esibenabo ngo2019 I'm repeating this ukuzamazama kwano 12 noma kwalesi sikhathi kokushintsha kwekhalenda ukuzamazama njengoba kwakuzamazama kimi ngiwumuntu uNkulunkulu uyafanele into nezibazalwane uqale angithathangise kuleyo ndawo ngime kuyo mangabe I will shake bese engimisa lapho bese yanyakazisa ukushake mina ngimilonda ngizwe ukuthi I cannot stand on my own get to a point where uthi konke kwami kuphelile kusho ukuthi indaba yami iphelile nezibazalwane futhi ayikho into engangisiza ayikho into engangilekelela ayikho into engangilamulela you search around the world usearch emhlabeni ezulwini phezulu usearch emhlabeni phansi uye nangaphansi komhlaba uqingo kusuke uqingo kuthiwa siyoqingela into njengoba uzothiwa uJohn uthi uNkulunkulu wayiphethe the scroll nezibazalwane incwadi yepower yayiphethe bese kuthiwa kwafunwa emazulwini yonke indawo ukuthi ubani ongasondela uNkulunkulu ayithathe ngezokana bazalwane kwase kuthiwa akutholakala umuntu ngisho idalwa zezulu zasingeke isondele it is izinto isizini mhlawumbe kanjalo ngezokana bazalwane bese kuba ukuthi but those who are in Christ ngoba ungayithathi kancane into yokuba noJesu ungayithathi kancane into yokuba negama lika Jesu abantu abazosurvive abantu abanoJesu ukungizwa ngithi church this is our time ithi lento you know ukuthi njengoba kade prophet la ngideclare phezukame mina ngideclarela isithi yakithi ngisacela ukusiza kodwa abantu abangasiba bayidala ukuthi lento ekhulunywe kuwe la go to your seat ngoba wena usuvela la uphethe ikhasi ngezibala bazalwane uma nje abantu so drive ingayenza
yabantu. No, ungacabanga kufanele usefika umfundisi othile. Angithi you have been giving you, I'm giving you something. Angithi masizana, I'm giving you a blessing. Please masizana, ningathatha for granted mhlawumbe sihlale sikusho. Kodwa uma nje amakhe ozakho noma ngathi uhamba ngemoto because you use cars. Uma nje kuthi welcome to Pietermaritzburg. Nina Pietermaritzburg emvela la. Ningangithele Pietermaritzburg ngasho lutho. Oh yes. Bless the land and bless the seed. Jesus. Umuze uminyakaziswe seed. Ikwazi ukukhiphela okuhle kuNkulunkulu kuyo. Yezwakala bazalwane. Ungathuli ungahlali ungasho lutho. Oyaglen ashaglen oyenyukhasela ashenyukhasela yezwakala bazalwane. Ngike ngathi mangithi South Africa is my country. Ngasengena phakathi ngasengithi KZN is my province. I bless you. Hallelujah. Yezwakala bazalwane. South Africa, you are my country. I bless you. Ngasengithi KZN, you are my province and I bless you. Angithi bakuzwa abantu ngiyafela kwi-list yabantu abahlala KZN. So umuntu kufanele yenze i-blessing i-manifest. I-stronghold sase-KZN can hold you back. Ungacabanga ukuthi wena fanele uyilwe city level. Khona into ngalokhu uzama ukilwe ebuthandi level. Ingalweki yezwakala bazalwane. South Africa is my country. South Africa, I bless you with the blessing of the Lord. KZN, you are my province. KZN is my province. KZN, I bless you in the name of the Lord Jesus Christ. Guess what? Where about am I in KZN? That I'm in KZN Midlands. KZN Midlands, as you are called, and now I bless you. Jesus. Amen. Hallelujah. Niyasondela okwami lokho ngithi nina nizongena ama-70 cities ngoba ngizoshuda nti wena ngizosho idolobha lakini. Then I came ngasengithi umzinyathi umasipala ngezokala bazalwane kuthiwa i-district municipality yami. Ngathi mzinyathi, you are my district municipality. Ngasengize ngathi Indumeli is my local municipality. So Dani is my city. Guess what? And Italy depends in Alabama masipala. Guess what? So then I enter Siwangile Township, as you are known. Gobachoma ila isibongile iyaziwa bazalwane ezweni lakamona. There is Siwangile Township ehlaselwa athi uSathane ubefuna ukushiya abantu basesibongile bangaphumeleli angashayi ukuzwa yini akalazi igama lakho usale izolo wena usale ngo-1980 no-90 ama-2000 now akanazi ngamagameni. But when the devil holds the city, his stronghold sasigama lendawo lithi Dani, you shall never prosper, you are cursed. But thina sizothi Dani, you are blessed. I bless you. Jesus. Yes, hallelujah. When you bless the city, uma wakhileke in the city, and you bless the township, you will not be the victim. Can I testify? I was born and bred in Tandi. Kuzo zonke lezinto engiyishoyo phezulu yezona bazalwane. Ngilwile noJehova. Sibambanile noNkulunkulu. Saqobana ngezona bazalwane. Amen. Oh, uthwala uvuke. Sibambene noNkulunkulu. Anganga
strongholds of family. I started in my family. I destroyed the stronghold. Ngaphumelela ngithi kuthiwa ngeke umuntu omkhulu. Ukukhanya ngithi kwafika ngami. Nezazalwana kwakumnyama kuhlula, not going to testify because of time. Ukukhanya ngithi kwafika ngami. Inhluphekeni ngathi ngayitshela ngiyithi ngathi poverty akizukufela kuwe. I know ngishaya isizwe ngiyasazi strongholds akithi. Ngasengibuya ngesentathu ngiyasibenzisa sibongile. Phakathi kwabantu abakhona I told the strongholds. Mina ngangihudule ngotshwala nama-drugs. Ayizukufela futhi. Jesus. Bayazi abantu basedaze kufebe mina. My God. Mina ngani ngajola nomfana oyedwa. One, njengoba ngingaka. Ngisezolweni hayi ngisindisile. Ngisezolweni one, uyedwa nje umfana okuhudulile dad. Bangakho abahudulile wena. No, bazana asijajani niyasho. Ngingeza ukuthi ubulala into uyibulale kahle fanele uyazi khombika. Yesu ngala basebenza. Jesus. Bese kuba ukuthi uma ngabe sebefundile abantu baphumelele prosper ngithi bona. Ithi istrongholds saseDani ukuze uphumelele makasela. Siyaye sithi silandelile sikulandelile futhi naso. Kodwa ishayele this time. That is why I'm standing here to declare. And decree. Jesus. EsaseDani inkosi yakutshela bazalwane. Ingakho uma ngizoshumayela mina ngiqala ngashumayela eDani niyazi nabantu baseDani. Inkosi yangikhipha ngaphandle ngahamba amazwe. Ngabe ngizwe what are we going to shoot? I do only a 7 days, 5 and then I pass. Because akusiyo eyokuba mhlawumbe kasolo winning kakhulu. Ngifike ngishaya stronghold bese ngishiya abafundisi bashumayela. Ngisengishaya usathane wala. Sengasala nqoqe nithatha izinto harvest izimvu ilokuthe isivuno sikaNkulunkulu Yesu ngabazalwane. So we are shy strongholds again. Ushay strongholds eDani. Ikhona into ethi endaweni yangakini kuba khona efungayo ethi uyiphuma lutho. Yesu ngabazalwane. Jesus. Number 3 bazalwane. Ngashaya ngesathi ngaphuma. I was done. I became a professional somebody. eDani la ngakithi kwakukhona ama-professional yaziwa ngaleza ikhadi. Angimjaji Yesu bazalwane hayi kabi. Ningaze ningithuthelele nithi ube ospoka lamadala ningangishayi please. Nginadelela abantu kasohlanganyela sonke lento. Kodwa yithi thina amakhosi bazobe bezofuna imali kithi yabo. Nengilapha ngiyalekhaya. Amen. Istrongholds saseDani ngenze ukuthi wazi. Ngithi ngenze ukuthi wazi ukuthi kubaluleke kanjani ukushaya istrongholds sakini. If you want to take a blessing from here ungene naso ku-2026 bese kuba ukuthi uNkulunkulu emzothi akulonde nasezweni lakini ukuze lokho kudeclare phezu kwakho kube njalo. Yesu ngabazalwane. That is the reason I'm saying this. Istrongholds saseDani sithi ngeke uphumelele awudumi ngisho la. Kunengcebe la bazalwane. Kunamathalenta la. Kunabantu abanezinto that could impact the world. Yesu ngabazalwane. Kodwa lethi bazalelwe eDani yenza bagcine la. Uyabona nje ukubuka abantu abafana bayazokhula. Abantu ababedlala ibhola kungabadlali bebhola ngampela. Akekho abasali bawathola amathuba kumathimu amakhulu. Ibhola labo ithenselinganisa ngenda kuthi understand. Ithalente labo laphelele eDani. Inda yi-stronghold. Amen. So ukuze uphumelele fanele uzuyibise ngomuntu wasegoli. Shuthi angihambe ngiyohlala egoli. Usuyobuya ngegoli usugeleza usuphumelele. Usuza la iKZN usuze eDani. Bese nakhona bakuhlale long enough. Siyakwazi ukuyisela la saxosha khona. Siyakwazi ukuthi ube professional nje kodwa engacaci kahle. Engathi awusiyo into ethile Yesu ngabazalwane. Siyakwazi ukuthi umuntu sikufale sikuqalela imkhawulo. Bese manje ukuthi angithi ngifakaza kahle bazalwane. Ngicela ningizwe ngomoya Yesu ngabazalwane. Njengoba ngikhuluma la. Ngikhuluma ungacabanga ukuthi iyangi-excite into yokuthi ngithi mina la kule nkonzo njengoba ngibizwa uNkulunkulu eDani. Nina nivele emadolobheni ahlukene from different cities. Abekho abantu baseDani Yesu ngabazalwane. Lento iyisani yokuthi ngidume kude. Kodwa mangifika endaweni yangakithi ngimncinyana. Mangingaphandle emazweni amakhulu uyamazi mangifike. Kodwa mangifika eDani abazali ngafike. Sengafuna ukukhaza nakhona abantu asimazi. Uma ngale wena wamuntu kanjani ubathana bamazi.
they came to a strong tower. Guess what? In the city, in the city there was a strong tower. As much as we city, why have the city? Let the bulala in the city. So a stronghold. As bulala was we are little part in the city. There was a strong tower. Is the year of the great manifestation of God's power and glory that has ever been seen on planet and ever since the creation of the earth. We are transcendence. That we are transcending. Let's transcend. We are exploring the treasures of the city as figure good. Transition city. It's a strong city. It's a city with a strong tower. Yes, we are entering the tower. Good but if we let my daughter, but it tower didn't kill Abimelech. It's not the tower that saved the people. But in God there is a certain source pasada. Yes, it's about. You need a God to stand us. I'm paid. Not call Miss Call Mangale. Fully like Bible. It was strong. We should push on the Lord to walk in need. It should that Bible. Walk in need. Yes, Pastor. It's not the strength of the tower. It's about. And simple cleaner don't push on. Over my cities. We put in a
ngoba besithembe phakadeni besiqatshwa senziwa yonke into. We are the eternal beings that has the eternal spirit of God. Ngoba into yenza sibe eternal akusikho kusho. It's not the tower but imbokodo. Yini yenza umuntu abe eternal? To be an eternal being you need an eternal spirit. Bese kuthi uma usuna umoya bese ku restore the eternal glory. Yesu kana bazalwane inkazimulo yaphakade uNkulunkulu yambumba umuntu uyamenza uyamphefumulela nithe bona uma umuntu ophilayo alibonga igama likaJesu but akwanelanga kwabizwa ukuthi uNkulunkulu amnikeze a blessing. Alibonga igama likaJesu ngithele mina he gave him a blessing. God esibuye ngoba mina abantu basephakadeni abantu baselathi 2026 nasemqedini ukutshela angitshelelanga mina kuphela ngosifazana nje wembokodo lebokode ngikufanele isize bonke abantu. It's going to save the whole world. U2026 ushayeka njengo 2020 kade kuzombula iCovid. Angazi ukuthi balele phezukwana. Angazi balele phezukwana. Kodwa ukhona into engithema ngihamba ngafike ngathemba khona ngamhlasi ithemba kulentethi behold nafike phakade nanti iphakade hlangana nephakade konke yaqhaqhe yaphuma yakhana muva neAmasiren akhane muva Samuel akuhlanganiswa khona izinto kwathiwa khona abantu abaphunyuka. So let's speed up the process of destroying mankind. Sibabhubhise masinyane. Mina ngizothi ithawa is strong but ibhokode izosiza umuntu. When I ask God ukuthi uNkulunkulu sesikhosi ihafa kumina nawe uNkulunkulu, how are we going to save all these people? Then God said to me, come to me my daughter, I will give you an eternal blessing to give unto these people. I-eternal blessing iyona bhokode ozokuphatha. Isibusiso lesi esingeke sibe ukwelutho. Isibusiso that cannot be cursed. Ilesi bengisho nasithi uNkulunkulu wakho sisidasa wathatha umhlabathi. Umhlabathi wawuba wawuhlukanisa ingathi siphakathi kwabantu. God is separating us. Tshela umuntu oseduze 2026 is a year of separation. Ngithela ku-2026 I'm separated, I'm set apart. Glory to God. Declare I'm set apart, I'm set apart, I'm separated from God.
It's a blessing of becoming what God had in mind about you. It's a blessing of becoming the purpose of God. It's a blessing of becoming the plan of God. It's a blessing that will make sure the eternal plan of God about your life. Iya concern, I'm
mhlawumbe ingisizahlupa lesi sibusiso esokuthi ube yilento eprofethwayo. Ayikho into ezofela ngakuwe ozoyenza, but isibusiso sithi yiba yilento uNkulunkulu ayishiya. So from here masiphumule mawuyofunda iBhayibheli lithi kuyoba nje mawudlulile nawe ubusa. The blessing you're receiving today will make you become a fireproof being. Makuthi wememilwane emanzini emfuleni edlidwane amanzi ayikukhukhula. This blessing say become that kind of a blessing. Masithi you shall be the head and never be the tail. Ayikho into ozoyenza, be the head, never be the tail. My God. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Sizothi bayilento uNkulunkulu athi nalena-ke nathi le ku-night catch nale ozomkholwa uNkulunkulu umcele ngoba uthi celani nakalokhu akateli. Uthi uma nicela uthi egameni lami ngolwenza. This blessing ithi usiswa ungakateli ukuze mawucela uNkulunkulu akwenze. My God. Hawu ungachaza kancane isekele into yakho. Uma uNkulunkulu ebusisa uthuli ethi angithi ukuthi asenze ukuthi ngomfanekiso wakho My God. asifuze Jesus. in our own image and after our likeness. Usethi-ke uNkulunkulu angithi abanento ayisho yayimpossible. Kusho ukuba kufanele ahlephule uNkulunkulu bese khipha uNkulunkulu. uNkulunkulu abenzi kanjani? Uthatha idazi Nkosi yami. uyayibumba mayayibumba uthi ngibumba uNkulunkulu. Jesus. Uma selibumbile ubumba uyaliphefumulela ulinika i-likeness lulala phansi. Uma lisukuma usethi abantu kusukumela nje kulula ukuthi usheshe ubuyele edustini. So let me bless you never to go back to dust. Oh, Jesus. Usuyiyo yona lento engiyishiyo ayingodokosi yami. Glory to Jesus. Ithi usuyiyo but I bless you never to go back to dust. Thou shalt never be dust again. Thou shalt never be dust again. Thou shalt be called forever and ever.
nabantu abanomali udoma ukuthi mama unamabali Jesus. so abantu bekhabethi safa bayakhuza lokho ungahambi uthi safa Yebo. ungahambi uthi safa hey safa bazalana nami ngiyasho phela njengomuntu athi ngalokho uthi uhamba uthi nami uhamba uthi safa uthi bafa wena umetelele athi you separate what hey bafa umuntu abantu bakho ikhuphula sabaphuphi ingakho yabathi isifo sabaphuphi bayakuba njengotshani bavuthuluka njengembali Okay. ingoba bakuthathanga wena uNkulunkulu ophilayo babanqabile wena phila phakathi egcwala ababengagijimela kulo bafike balazulu they ran away from the strong town Hallelujah. abafuna ukuthemba uJehova othembekile not ubethembisile athembeka first lokho bathembisile My bese God. bayagula bayafa nakuthi ngiyabonga ukuthi uphilise Jesus. anginawo amandla kwenqaba isibusiso Hey. isibusiso senze izinto ezibamtse sibuyele emuva this blessing kwenza ube njengedada abantata waniphose emanzini wena ngathi udosela imanzi makudala abantu maphuma lithi shikishiki kubekala Yes. amanzi athi khithi dada lo melithi khithi Ay. nizobanjani nina Hallelujah. ukubona ngathi kunamathele shake yourself Hallelujah. uthi I'm the blessed of the Lord Oh, Jesus. I'm unique I'm separated and set apart. It's a blessing of becoming. It's a blessing of isibusiso sokuthi ube yileyo nto awusiyona but isibusiso esikhulunywa phezu kwakho namhlanje for attending nje le service ukuze kule njengebizo uzolanda isibusiso esithi lokho okunye kuyefika kuma-particular kuthiwa be prosperous lesi sithi you are prosperous mawubuka wena uthi ayikho into engenza asizile kwaphila size kwa you are Jesus. Hey. not negotiable Jesus. wena wakho uthi I am yabo ngasikhathi uthi I am ukuthi uyazi ukuthi ubani I am unyakaza I am obuza uJesu bembaba sekufanele awubethembe nangokwethe ngoba sasifika isikhathi kodwa abantu babembaba basho ukuthi akakubeki phansi I am babethi manje nifuna bani but uJesu wathi I am but ngikho amadoda basithi wasemkhumulu I am ukule babhe kodwa ukuba ilokho kubethenjana ekhaya baba ibanjani Oh, Jesus. it's a blessing of being a blessing of becoming Oh, hallelujah. hallelujah you shall be wona bantu bajemusa engambuke bese ngixoxelele ndaba bese siyathandaza bishop usinelela mfethu usememezela kukhuma wakho mase ngididzelela nje ngisakwazi ukuthandaza izwe ngisakalula niyazi ukuthi wena tell this ukuthi how does this sifuso senze umuntu mhlawumbe sikudela uma sithi does amen umiswami yasabazalwane umiswami la owakhuluma kimi ufuna ustandard wami ufike ekholwa intombi yakho kwathi umisimasondo ithi dafata fulo Jesu isifundisa thina sibancane khuluma kudust namhlanje ngimalanga ishumayela idust yaphuma ngoba iyaphuma idust uyazi ukuthi uyazi ukuthi uMaria yenza ukusondeza eduzane uMaria bazalwane angisho nje ngisebushobu uMaria wayengeke akusiyona ivirginity eyamenza wakhulela uJesu ikhona ingakho iBhayibheli mayibhala omunye ubhala ukuthi ayemaningi ama-virgin but Mary was separated and set apart. So noma icriteria ikusondeza kodwa mawusufike kuyo wamitha ama-requirements kwathiwa vele bekufuneka i-virgin basethi singama-virgin wayingesiyelodwa i-virgin emhlabeni nasesizweni sakuba ngesiyelodwa i-virgin uyazi into yamenza wakhulela into yamenza what made Mary become the mother of Jesus it's a blessing lento nina nithi being
kunesikhathi ethi wena ophumuza My God. ubusisiwe esifazaneni, you have been separated and set apart. Usuyini virgin yet phakathi kwama-virgin, we give you a blessing to conceive, become the mother of Jesus. Wayengekayikhulele le nto ngaphandle kwesibusiso. So njengoba eyikhulele into yami angithi umzimba lo wayesele, kodwa into yami yenza kwahlukaniselwa. It's a blessing yakho ngaphezu kwami. Angize-ke futhi bese siyathandaza, sondela. UPetro uma ngabe uSimon ezokuPetro kwabe ukuthi kube ne-blessing eyenzakala. UPeter wazi uSimon kaJona ngithi yingakho umebambisa usho ukuthi waqualify, wathiwa inyama negazi kwamdala kodwa ubaba usezulubulele. Esebulelwe uJesu wayazi into ethi usangabuyela ekubeni uSimon. Let me bless you. Uthi Simon kaJona, uthi blessed thou art Simon kaJona. Yes, bazalwane, lesi sibusiso sasimseparate. Sasithi ungeke ngoPetro wena, noma ngathi ususibambile sakungeke ngoPetro. Yingakho futhi asibambe uyofela, kodwa into ezokwenza ngoPetro ilesi sibusiso esikhulu. I bless you to become Peter. So I bless you to become the Lord. Bless you to become in 2026. Ngena naleso sibusiso. Awusikhona futhi yonke into ithi ngeke kwenzeka. Yonke into iyaphila, yonke into negative. I-process ithi ngabisa ukuthi kwenzeka 1, 2, 3 before kwenzeka. Ithi ukuze uqualify fanele kwenzeka 1 or 2. But I'm sorry to me that you will not have to qualify, but you are blessed to qualify. A blessing will qualify you. And this is not disbusiso. This is Oxia. This is an eternal blessing. Church of Jesus Christ. Emhlabeni wonke sahlukanisene yena. I declare a blessing, an eternal blessing that will make us become what God had in mind upon us. What is our ego? Correction. Say ego. I am. Can you take us, Bishop? I don't know what is the word of Shugala. Glory be to God. Why I'm saying he must pray, Masalwan. I'm telling you a secret today. I sat down on a 6-year-old. I looked at him. He was just a boy. A very naughty boy at the time. He was why he had so
shaya ngibona sekwelinye ipulpit engithi awukho connection osifanele lapha kube ngasimuntu lapha ngimswile shumayelo khosi ngamuzwa eminyakeni emibili edlule kwakhuluma umsakazo wathi mfana uyazi ukuncane kangaka was very young at the time kwathi uyazi ukuthi ukhuluma nabantu abawu7 million asengithi ya basho bathi uNkulunkulu ubisi okhalelwa yakhe inzalo yakhe yobakali ikhanyezi 7 million useka washuma awuvula kunamavika adlulile last May 12 on the 3rd May 12 njengoba kuDisemba kuphinde usumakade 8.5 million people on radio ukhosi angibhizi asina connection but le blessing ivulela iminyango wathi ngoba umnyango ovulile take this blessing and step before closed doors and not closed and closed in front of you take this blessing to the test hallelujah Simon was blessed to be Peter. Jesus. Be blessed. Even your Kurukunito, I found one show. The third show was stand and says, about to show. What qualifies a man? If you tired. Everyone says God bless you. Be blessed. Now spiritual father wakhe be blessed. Now beloke pupa nami ngibabusisa. Ngithi be blessed. Amen. Umuntu oqualifya usho isibusiso ositholile naye. uAbraham umedlulisela kuIsaka. Wayidlulisela into ayimukele uNkulunkulu. He was blessing a blessing anayo from God. Wayinikeza uIsaka. uIsaka wayidlulisela kuJakobe. uJakobe wayidlulisela kumadodana akhe. Ngezwe abazalwane. Wonjani umuntu oqualify umuntu isibusiso? Umuntu ome faithfully. Esesimukelile. Wayesema faithfully to the covenant. Ayenza uNkulunkulu iqaleni. Lapha thola khona isibusiso. Othi owangitshela kona ngizakwenza. Ngisemi lapho angigungukanga. So kuze kube ile generation iya qualify to bless these people. Abesethu uNkulunkulu go and bless them because ume ngokuthembela esivumelwano nasenza. Yingakho ukusoka kwakuyi requirement lezo bazalwane. Kwakuyinto efunwa ukuze baqualify ukusizo ngoba noma babengazalwa kwaAbraham nakwathi ukuze baqualify fanele basokwe. Uma bethasasoka the blessing is null and void. How ngizozwa ile bandla lela kulezi insuku. Because this blessing of faith comes far back to abekani kulidwa lena phezulu Jesus. Nakuyimbowe na khuma kuyo. Bekani uAbraham uyihle sedwa ngambiza ngombusisa ngamandisi. Nakuyo uSara unyoko wangizalayo. Ngisho njalo that blessing of faith ikhamba lapho. Ithi ke ugcine konke uNkulunkulu akushoyo. Into eyenza amandla kaJesu bese siyathandaza. Into enza ibandla libe inhlekisa kanje emhlabeni abantu benkolo. Yilento ethi abaseka abantu abasigcina izivumelwano. Nibavumelile bantshumayeza izinto ethi akusasho umuntu. Okwakukade kusekiwe iblessing kwathiwa akusasho umuntu. Manje sebenikeza ubless you wamahala. That is why they say bless you, you go home, you nikela 5,000, you nikela 10,000, ufake envelope ezungaka kuphela unyaka, you don't see a blessing. Bese bethi hayi bese senzile ijumayele lesini. Babe ngabona ukuthi hayi iyalini into kaNkulunkulu odistake qamba mama.
more of the stay we are doing, the liars and manipulators. Angibias fanele babuyele emuva evangelini. Eyisekelweni. Ukuze basithole bese beza besithwele. Bafike basinikeze imali kaNkulunkulu. Bathi kimi I stood faithfully before you. Uze kube manje. What qualifies me to stand there and preach and bless you? I'm a man of a covenant. I'm not just a man of a blessing. I was promoted from a man of a blessing to a man of a covenant. Ingakho thita verse lekuleni kaNkulunkulu phela ngiyamgcoba ngcono. Hayi ngoba ngithanda kwasho le ezibonela ukuthi okuthintayo uthinta inhlamvu yesu. Mina lento ngisho kuwe njalo. Ungazi ukuthi ukuthi ngisho ukuthi kuwe sokwenza izinto enjalo. Ngoba lesi sibusiso lesidlulisa kuwe. Lokho sekukusho ukuthi how do you maintain a blessing? Ususithola isidina kanjani? Ungavumi ukushusha uqiniswe ngevangeli. Ungavumi kube khona into okuphakathana nezwi. Ukwelula isibusiso. Nizokholwa nise nife hlupheka. Nangahlupheka kithi. Wayisusa uNkulunkulu poverty esekhaya. Wangiphakamisa. Bose ngiphezulu ongehlisi, ngoba sabe yobizo manje. Ahlupheka obizweni. Namhlanje ngibusisiwe obizweni. Blessing iyaflow ndithi. Alibonga igama likaJesu. Futhi ngisaqhubeka ngaphambi ngoba asinawo ama limits, God has no limits. Amen. Abantu abafakazi ukufundiswa kwabethi bahamba kanje bazalwane. Bahluphekela ubizo balenza ukuthi akukho wrong abahamba phambili babe usibambela into. Sathatha into ngerenke wasagijima. Sawufuna lesi sibusiso. Amen. Yabo nje mina angisebenzi anginasonto. Amen. Anginabo abazalwane mina abawuthela bakhokhe ishumi kimi. Amen. Mina ngenze nami phansi. Bafundisi bana ama-auditorium. Anginabo abazalwane abawuthela abakhokhe ishumi zabalaphalini. Angithi lokho nje manje yazi vele ngikhokhe emasonweni. Angisho ukuthi ngiyetshela ungazi ukuthi mhlawumbe usefuna sile cha keep it. Ziyenze mina izongiphi imali. Amen. Anginabo. But yabona uNkulunkulu wami la parade his glory. The glory of a blessing. Mina ngakhe imize u2 within 2 years. 2024 ngaphethe umhlatshelo ukuthi the glorious house, the butterfly. John Wheeler this year within 8 months. Full time ubize ngisebenza la usizo ngami ngibona. Hayi ukuthi khona lapho ngithola khona isalary. Ngiyizwa ngoba sesiyiparade kaZulu. Ngidlula abantu abahola 12 months. That is what we call a blessing. I'm coached, yes, but we have to boast about it. Sense that we was and said, we would need this position. Go sometimes a coach, no one gave a pass. But a man shall watch his position. We are all very also position who can make a book of it. Yes, Masabah. A house of position might make it up on sort of position. But in a dimension. You will let dimension last dimension no. Othi ungasebenzi ushumayela ivangeli ungenani isonto okuthiwa nama full time members akunakala angensimbi lokho kodwa bese ukwenza uyawuza umbuzo uthini engqondweni kanjani umhlaba uyahola nje amanzi amaningi umhlaba wonke uzokubuza kanjani ubuzima kaJesu kanjani kwenzeka kanjani kanjani ngiyawezwa ama-sounds the waves of the sun athi kanjani kwenzeka kanjani. I cannot explain the process but my results are there. Ikhona imile value. Sengenze ukuthi nothi uNkulunkulu udala ngikhalela umuzi uzowuthola. Sesafakazana kaningi kaNkulunkulu singena nenkazimulo lesibusiso
isibusiso singene egarage siphume nemoto asiba hypnotizer angena ngixoxe nje basikhuluma kanje ngithi ngizofuna imoto ufuna ukushumayela ivangeli lika Christ njengehili bese ukuthi iblessing ya override. So I am blessing myself. I bless you. I bless everything that is working together. I also want to qualify for this word. Honor this position. You cannot give what you do not have. I was a part to deny. Usuqamba mama. Wawubazokana khona ngena. Akishimizi ngisisibusiso esizokwenza uthola umuso. Okunye engikubusisela iblessing ewala akusiye umazane kaNkulunkulu yezo ukuthi ngumlomo kaJehova phakathi kwenu. Amen. Ngisithunywa inqola delivery van. Amen. Ezinye zezinto esizokwenzeka kimi ezingakaze zenzeke kimi. But do me a favor, come back and glorify God. Uyosibona siqhamuka ungathatha umuntu uthi uma nenu senikhethile ngiyibusisa kodwa uma abantu bami babezobehlubuka uyosalikiza. He can bless a thing bese yakunika icondition where the sticker to the rules you will be blessed. Ibusisiwe my family yalamadisi awulesi sibuso ngasibala sekhaya. I bless you to bless her. You carrying a name of a man who's got a blessing. So be blessed. That's my name now standards. Mama to Bishop will have a word. And show Mama Kolos at least with Yaka Mazalans and also Spazam Sangin in Apaya. Ushel na Penkin, I say, Penkin up. Hallelujah. Accept our yak. Or again, look at Mazalani moves and the way. Okay. May the Lord bless you wherever He is. Glory to Jesus. Yes, to be able to make thank you, Lord. Say something. Simplifies it. Hallelujah. Receive a blessing. I catch a say and deliver. Except okay to 12 years. As Jesus. No. He's staying. I'm going to stay. I'm going to pay a 7 years. He's staying. Let's speak about the but what we are trying to do is if we look at it, let's sustain and let's sustain. All the short term is going to apply the understanding we are. Amen. How will people be like? Live a holy life. It's not for the son as one. My God. Live a holy life. Live a holy life. Ngiyacela Bishop uze egameni lika Jesu uma ufumene ukusa emehlweni akho uNkulunkulu wakho ngicela usizo ulekelele uze lapho isikhathi eside kangaka ngizangishiya ngalutho bhala igama lakho kusho njalo kwethu bhala igama lakho uyabona eBhayibhelini khona lento othi ufunda iBhayibheli bese kuthiwa kwakukhona ubani yabona eBhorayo ufunda iBhayibheli ethi kwakukhona ubani wesizosaba ubani kwakukhona ubani wesizosaba ubani kwakukhona nobani wesizosaba uthola ukuthi uhafonke wechapter ukhuluma ngamagama abani kwakukhona ubani bese uba nento ethi I'm not interested. Don't take it lightly. Uyaxoshwa namhlanje uthi kwakukhona uthando wakantuli namhlanje emhlabeni kulotshwa leyo nto umhlaba neekho izoyimemeza izoloba igama lakho ithi kwayekhona nobani mhlaba onke lezo suku ayibhori
you are the representative of your family. You are the representative of your society. You are the representative of your community. Workplace, you are the rebel. In South Africa, we are representative. Amen. So anybody kamala kona mshanje lilotiwe, liqoshiwe ematshelo uNkulunkulu. Ilento ke uthenge ilento engithi mangithi ngiyakunika itshe elimhlophe. Bese tshele elimhlophe kubhalwe igama lakho elingaziwa umuntu. Yiloyo lamukela kuphela. Receive a new name. In your name to it I am the blessed of the Lord. God bless you. Shine Let the hands of the blessed Lord church. Let your hands make a sound unto the Lord. Make a joyful noise unto God. Praise him, give him glory. He's worthy, he deserves the glory. We are not Musisa, what's up the show? Kuke kwabuka uBhalamu umsatshelo ebikiwe phambi kwakhe, ama-alithare emisiwe phambi kwakhe. Eqashiwe ekhokhelwa imali enkulu ukuba aqalekise ababizwa ngegama lakho. Eladiwe ezweni elikude wagitshezwa walethwa ukuba azokhuluma just one word to curse your people. Thizwe lapho nanoma ishintsha iy'ntaba esuka kulena eya kwenye esuka kwenye eya kwenye, to try and get a different view to curse the children of the Israelites. Siyasibikela izwi lakho ukuba they came to a point where athi lo omele uqalekisa ababizwa ngawo wathi kubani ongaqalekisa obusisiwe uNkulunkulu. The records of your words, O God, ayasitshela ukuba loyo wayemele uzoqalekisa abantu bakho wagcine babusisa. Ngakho inkosi namhlanje siza kuwe siyisizwe sakho siku-Israyeli ohleli ethafeni namhlanje kuqaleni konyaka. Ziningi izinto ezingobhalamu ezithunyelwe ukuzosiqalekisa, kodwa uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu wesizwe sika-Israyeli, wena ungumlondolozi wabantu bakhe. Sizoma phambi kwakho namhlanje uthi ezwini lakho isibusiso sakho siyacebisa, awunezeli usizo kuso. Sithi Nkosi mawusibusise nokusibusisa, usandise wandise nemikhawulo yethu, ungagcini ngokubusisa thina sodwa, kodwa siyathandaza ukuba nendebe yethu ichichime ngey'busiso. Makuthi nalabo abazobe beseduze kwethu bachichimelwe yisibusiso sakho. Kuyisibusiso sakho Nkosi kukhona ukuvikeleka, kuyisibusiso sakho Nkosi kukhona the provision, the protection. Everything we need is in your blessing. Even ukuhlakanipha Nkosi kuyisibusiso esivela kuwe. Ngakho besingacela imali, besingacela incebo, kodwa sicela ukuba sithi sicela ukusuka wena Nkulunkulu usibusise, ngokuba isibusiso sakho siyakuba yikho konke sikudinga. Usike sezwa Nkosi kuthiwa kukhona umuntu oke waba nakho okuphathekayo, kwase kuba khona onesibusiso. Lithi izwi lakho noma uLabani aye nakho okuphathekayo uJakobe engenakho, kodwa ngenxa yesibusiso sakho waba nokungaphezulu kukaLabani. Sike sezwa Nkosi ukuthi namhla uJakobe ebaleka kubo wabaleka ngaphethe mfuyo, u-Esau mfowabo wasala nemfuyo, kodwa ekubuyeni kwakhe uJakobe wabuye eqhuba abafazi bakhe nesizwe sakhe namakameli akhe nezimvu zakhe, ahambe ngakuphathanga. Sizwe mhla ememeza ethumela ku-Esau wathi mtsheleni nithi imfuyo yami nami, nithi nesizwe sami sinami, nezinceku zami zinami. Obusiswe nguwe Nkosi, akane kuqalekiswa muntu. Ngakho siphuma kulethu singababusisiweyo, siphuma kulethu sithwele isibusiso sakho. Ayikho iminyango eyovaleka phambi kwethu, ayikho iminyango eyome ingavulekile phambi kwethu. Othezwini lakho pheka ngebisile
phambi kwakho umnyango ovuliwe ongenakuvalwa muntu. Yithi laba Nkosi makube kithi njengokusho kwezwi lwakho egameni likaJesu Nkosi.